Khona manjalo isigodi South Africa umholi mqabula maketa ngobupha no stop and go sima yedwa njengelanga awunembeza odla ufakazi wakhe naze ingena ngewindi nje kumanje isikhathi mhlambe ubani mhlambe u25 to 12 manje singena nje manje udaba lase Nkandla kuyashuba kakhulu kunokuba mhlambe kulothe sikhuluma ngokuthi ke imoto ebesuka enquthu iyosebenzela eqhudeni imobile ethwe ebehamba nabasebenzi basesibhedlela banjiwe lo moto bashawa abasebenzi abanye baze basingwa ngokufakwa ithayi bethelwe ini upetrol bashiswe bagcwele indaba onesi ababekuleyo moto leyo bezama ukubalekela behlenge impilo yabo isimo esibi esilapha eNkandla kulesi yasiteleka esiqaleni ngesonto ebusuku kuze kube manje uzokhumbula ukuthi lesi siteleka sidalwe yini kubhuntshe noma kuphunze izingxoxo phakathi kweDepartment of Transport nomphakathi waseNkandla base abantu baseNkandla bathini bayawuvala ke umgwaqo kodwa kuze kube manje akukho okunyonga ama developments esike sakuzwa lapho kuthiwa khona iDepartment mhlambe bahlangana nomphakathi kodwa isimo asisihle kuba zikhona izimoto esikhuluma nje sezilimele eseyishawe ngamatshe singazike ukuthi zikhona neseyishisiwe kodwa isimo asihle neze mhlambe ke singakusho kubantu baseNkandla namaphethelo ukuthi ke umthetho wezempi nje emhlabeni jikelele uthi isibhedlela asishiswa i-ambulance ayishiswa imoto yakwa-fire ayithintwa lezo moto i-mortuary van ayithintwa kofuna ukuthi sikwazi lokho ukuthi noma singadinwa kangakanani kodwa esibhedlela awudlaleli khona unesi udokotela bese u-fire department siyanicela abantu bakithi bese siyacela bakithi i-Department of Transport ake nibheke lesa simo ukuthi yini eningayenza lapha ngoba ngampela masithule kanje liyaphupha izwe kodwa liphupha silibuka awubheke ubonda sikhuluma ngoba vele kunje